Imali awungitsheni yiyo into eniyenza ema-wrestle ukulala imini yonke uJesu ezecanga ngishaya u10 ezovusa nini Ma, ngikhathele mina mama. khathele kanti ufundani ukhathele ini umzimba noma ingqondo yini leni Kodwa nkosami yebo. Miriam, no, it's okay. Kulung, you can go home. Good right. Aye, kulek. Go home. See you, kusasa. See you tomorrow. Ngawani. Uzopheka umaboy namhlanje. Umaboy, beyasi. Kodwa nkosami yebo. Ngeza. Maboy. Manje kwenze njani Miriam No, ngithe uMiriam ahambe namhlanje. Oh wow. Ngicela nje namhlanje nje methi ngicela nje ukuthi ngiphele umngami. Yebo umfazi wakho wamlobola ngenkamu ezonoshome kwakusemini wabhaka wabona omakhelwane wangilobola ngo1978 mina inkomo yaseselishumi iyofuna R10 wakho ngasendele R10 wakho hayibo ngaphela ukuthi uMiriam mina ngamqashela lokho Miriam ukuthi azongisiza la ekhaya ngoba mina I'm just a girl wena uyakuthi akahambi ngoba ufuna ukuthi kusebenze mina hayi ngeke ngamanje kufanele basekhaya bekusendela imali ukuthi mhlawumbe uode ngoba mina angizukwazi akudlala ukulala ekhaya imini yonke hayi ngeke how vuka wena yena vuka